Ukhuz'ibuya umbukiso wezamabhizinisi woMasipala iRay Nkonyeni bevuleke emashumini amahlanu osomabhizinisi abancane abayingxenye yalombukiso iMayoral Business Fair osingethwe yiwona uMasipala eSouth Coast Mall eShelly Beach eMargate. Ukuzwa kabanzi sixhumana nomphathi woMasipala ubaba uKhetha Zulu. Mageba, siyakwamukela endabeni zasemini. Sitshele ngempumelelo yalombukiso selokhu waqala eminyakeni emihlanu edlule. Ngiyabonga kakhulu, ngibingelele kuwena Magomede, ngibingelele nakubabukeli. Unyaka wesihlanu lo uMasipala iRay Nkonyeni yenza lombukiso wokuxoxa osomabhizinisi abasakhula ekakhulukazi endaweni zasemakhaya ukubaletha ekutheni sibafakela kunabantu khona abaningi abama customer. Inhloso ukuthi sabona ukuthi kunabantu abaningi abenza imisebenzi eminingi emihle kodwa bavaleleke endaweni abakuzo, basebenze ngenxa yokuthi basebenzele emakhaya, basebenzele endlini zasemakubo njalo njalo. Nathi njengoMasipala asikwazi ukubasiza kahle ngoba abafinyeleli sikwazi ukuthi nangu umuntu wenza ibhizinisi elithile. So lokhu kusinikeza ukuthi njengoMasipala sazi ukuze sibone ukuthi nali ibhizinisi esingalisebenza nalo silikhulise, kodwa okunye ukuthi nama customer abantu abafika bezothenga la eSouth Coast Mall naseyindaweni zonke ezikhona la eSouth Coast bakwazi ukubona ukuthi nawo amabhizinisi enzakalayo ikakhulukazi abantu abamnyama ebese bayakwazi ukubasupport. Liyakhula ke kakhulu, mhlambe saqala sinabantu ababukisa ngemisebenzi yabo mhlambe babebalela la ko-20, njengamanje sina more than 50 wabantu namhlanje abeze namabhizinisi abo okuzokhombisa. Siqeda cishe hour ago ukukhuluma kuba nenhlelo eziningi zokukhuluma nama speakers abakhulisayo ngolwazi ukuze bakhulisa amabhizinisi abo. Lombukiso uza lapho izwe likhahlanyezwe kakhulu ukubheduka kwe-COVID-19 kanti ke nesifundazwe sike sabhekana nengwadla yezikhukhula. Sitshele ngeqhaza lawo ekufukuleni umnotho wesifundazwe. Baleke kakhulu imibukiso enjengalena esiyenzayo njengoMasipala. Sabona ukuthi kubalekile ukukhulisa umnotho. Izwe lakithi njengoba sihlale ukukhulunywa ukuthi umnotho awumile kahle emhlabeni wonke. Okokuqala, okwesibili ukuthi abantu abamnyama ikakhulukazi ababambile abanikeziwe ithuba kahle lokuthi babambe iqhaza kwezomnotho. So lokhu kwenza ukuthi nanoma ngabe yipi disaster efikayo, kungaba iCovid, kungaba ikhukhula njalo njalo, kubalekile ukuthi sibe nosomabhizinisi abanempande eziqinile emabhizinisini abawenzayo bakhule ukuze noma kufika izinkinga ezikhona bakwazi ukuthi banemisebenzi ephilayo abayenzayo, bayakwazi ukuqhubeka nokumelana nesimo, bakwazi ukuqhubeka nokusebenza nokuphilisa imindeni yabo. Thina njengoMasipala waseRay Nkonyeni sizibiza nge-game changer ye-development. Sifisa ukuthi sibe sibonele sihle eSouth Africa ezweni lonke ukuthi abantu bangasizwa kanjani ukuze singalokhu sikhala ngokuthi iqhaza labantu abamnyama lincane emnothweni noma umnotho ukhula kancane, kodwa kube khona izinto esizenza ezibonakalayo ezisiza abantu. Singabakhomba abantu esaqala nabo ngonyaka wokuqala asebenza imisebenzi eminingi amabhizinisi abo akhulayo abonakalayo kuze kube namhlanje esisiqhenyayo ngabo. Asibonge kakhulu ke Meya ngesikhathi sakho.